Siyanibingelela nonke, sila endaweni yaseLindelani la khona njengomasipala weTheku besizogubha khona usuku esimbiza ukuthi i-World TB Day. La besihlangene khona nomphakathi wala ewadini, sihlangene nama-stakeholders ahlukahlukene. Office of the Premier belikhona, bekhona u-Department of Health, kukhona no-Health kamasipala nama-councillors amaningi akule ndawo. Kodwa indaba kade sihlangene ngayo besizothi emphakathini i-TB iyelapheka, sifisa bahambe bayotesta, sifisa futhi bazi ukuthi i-TB uma ngabe ungayikotesta umndeni wakho la uhlala khona usuke ubeka engozini. Siphinde sabona-ke into ey'ningi ezenzakalayo la sibona khona kwi-clinic ekhona la kukhona i-project ekhona ye-gardening la khona beqhubeka nokwenza into ye-gardening. Kodwa inhloso yakhona enkulu ukulekelela ama-patient lawo afikayo agcina ngezimo ey'hlukahlukene zomnotho engakwazi umuntu ukuthi ayithenge ukudla ekwazi ukuthi ahlomule.